Uma kusasa kungaba nengane la ekhaya wele idakamizweni ibonile idakamizwa sezindlu ifuna la ekhaya seyimisithende leyo ngane into bayifundi. Uhlelo lwakhelwe esiqweni sokuthi abafunda abantu. Kusuke kunzima mayikuthi wena okuzofundwa ngabo. uNkulunkulu ke unendlela yakhe enza ngayo izinto. Nkosi uyazi, Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Sanibona. Ninjani? Igama lami nguProfessor Ngwakamchiza, ngidaba phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangathini la kaMandlakazi. Ngindoda eyigagu lokukhuluma. Kodwa mina njengalezi ngiyela ngifike ngihluleke khona. Ngizozama ukuthi ngikhulume but kuzoba nzima. Ngifuna ukuzama ukuba khulu ngalendlela ukuthi igcine ngikwazile ukudlulisa into engifisa ukudlulisa namhlanje. Ngoba abazali, umphakathi, abantwana bakho nombuso ngicabanga ukuthi ngumuntu kuphela oqonda kangcono isemade ebhekene naso. Nesimo futhi umndeni waso wakhe ekade ubhekene naso uzama ukuyomtakula lapha de khona. Ngomunye unyaka ngasungula uhlelo olubiza nge-How I Ended Up in Drugs okuyingozi lapho khona engangibiza esiyayisimeme khona abantu abaseyidakamizweni ukuthi bezosixoxela ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Ukuqala kohlelo isiqu nje sohlelo lapha esakhelwe khona wakuqwashisa umphakathi ngezidakamizwa. Mina ngaphambi kokuba ngibe nohlelo lezidakamizwa bengihlala nabo abantu abahlala emgaqweni. Ngingabhemi izidakamizwa. Ngilo muntu othanda ukuthi labantu abalahliwe noma banganakiwe ngibanike indlela. Ukujwayelana kwami nabo ngangazi ukuthi namhlanje kungaba neproject enkulu kangaka esiyenza nabo. iMPTV1 ngoba iphumelele inkulu ingaka unomuso nesandla khona. Mina bengade ngihamba ngibafihla abafowethu nodadewethu abasemgaqweni. Kodwa kunokuphoxeke bengikuthola mangifikile emndenini yabo. Nganquma ngathi ngeke ngiphinde ngihambele umuntu obese idakamizweni emngcwabeni. Ngibalekela ukuphoxeka kwami, ngibalekela ukuthi ngizogcina ngingasakwazi ukuthi ngisize abanye abantu. Abonto yokuqala kumele uyibonge uma umzali onengane eseyidakamizweni ukuyifihla. Ingane eziningi eseyidakamizweni umndeni wazo akwazi ukuthola ithuba lokuthi uyifihle. Kunabantu abangazi nokuthi ingane zabo ayisekho emhlabeni. Bahleli balindele ukuthi ngelinye ilanga bayibone ingene ngomnyango. Bonke abantu engisebenzile nabo ngaphansi kweMPTV1 imndeni yabi bangcwabile. Kube into umuntu mayebuke embude esuka esikwenza nabo. Because eminye imndeni yaphoxeka ngokubona abantwana bayo itrend ku social media, ku Facebook, ku TikTok. Mina njengoprofessor ngisuke ngibuka ngehlangothi lokuthi ngokufa kwempilo yomuntu oyedwa akumelanga kufisizwe sonke. Kodwa lo oseqhuzukile kumeleze ngaphambili ezozeneka ukuthi mina kwenzeka kanjani sibe kulesimo. Senzelani ukuthi nabanye bengabe besawela lapha. Uma kusasa kungaba nengane la ekhaya wele idakamizweni ibonile idakamizwa sezindlu ifuna la ekhaya seyimisithende leyo ngane into bayifundi. Uhlelo lwakhelwe esiqweni sokuthi abafunda abantu. Kusuke kunzima mayikuthi wena okuzofundwa ngabo. uNkulunkulu ke unendlela yakhe enza ngayo izinto. Akenzi ngokucabanga kwethu, akenzi futhi ngokuthanda kwethu. Mina njengoprofessor nginabantu bami engibathandayo. As much as ngisebenze nabo bonke abantu abaseyidakamizweni ngiyabathanda kodwa ngibathanda ngokulinganayo. Ukuba uNkulunkulu wayebeke mina ukuthi ngikhethe ukuthi kuhambe bani benge ngikhethe nombuso. Kodwa uNkulunkulu ngoba yena wenza izinto ngendlela yakhe akabuzi kimi. Akasho futhi uthi wena uthanda bani noma umthanda bani. Uthatha lo osefikile enhlizweni yakhe ukuthi amthathe. Ngiyazi ukuthi la ekhaya ngangakaze ngize ngisho lapho kodwa nabone emafonini.
mina ngathatha uNombuso noma kancane ngabase rehab angawutshela umndeni wayengawutshela umndeni mina ngiyabaza abantu bami ngiphila nabeyidakamizweni bathembisa umndeni into enhle namhlanje kusasa useguqukile usengokunye ngizofonela abala ekhaya ngibatshela ukuthi uNombuso sengimthathile ngamuse rehab uNombuso aqala into zakhe rehab ngiyabona ukuthi la ekhaya manje sengibanika ithemba elingekho hlezi ngimtshela ukuthi wena ufuna i-support system ekhaya lapho suwone khona njengamanje mina sezoba i-support system yakho asutshela lutho umndeni wakho hamba e-rehab ngathatha uNombuso why ngathatha uNombuso noma kancane uhlelo ngoba selikhulile lungaka ngiyaphinda uNombuso unesandla esikhulu ngizothi kuyibuyisele emuva kancane ngithe mangiqala uhlelo bengihamba ngiyobalanda khona ezidlekeni ngifike ngibacela ukuthi ngicela ufike sizoshutha kanje babe ngakhokhelwa mali bayakhokhelwa manje kwi-MPTV1 oNombuso basebenza bengakhokhelwa mali ba-understand i-vision ba-understanda icebo lohlelo ukuthi ngokufa kweimpilo zethu khona abantu okumele besinde lapha ngaphandle sizohamba siyozeneka sikhuluma wonke amanyala esesibhekene nawo la ukuze obukayo ofundayo makaqaphele incathi khona nezwe njalo lapho eBhayibhelini ibona abanikela ngeimpilo zabo engekho umuntu o-understanda lento ngababiza ngabahlanganisa ngathi bafowethu nginesifiso sokukhanda uhlelo oluzoqwashisa abantu ngezidakamizwa baningi abayihlangula kuleyo nto leyo ngoba ayikho imali ayizotholakala ngeke umthathe umuntu oseyidakamizweni for 1 hour ungeke umnike lutho ngeke ngiyanitshela ngeke ibhiza banayo ibhizi idakamizwe ibakhandele yona into ahleze icabanga ekhanda lakho ukuthi ngizobhemana that is why enganqena ukufika entshontshe ekhaya kubo that is why enganqena ukuthengelwa impahla ayithatha yoyidayisa ugcina impilo yakhe ibeke emuva idakamizwe ibeka phambili yingesikhathi sezimcontrol engqondweni so akulula ukuthi ungathatha umuntu oseyidakamizweni uzomtshela ukuthi ufuna ukuqwashisa abantu ufuna ahamba neke impilo yakhe ebantwini ko social media uhamba uhlaza nomndeni wakhe kodwa uNombuso bangabantu ababona icebo ngaphethe lutho singenama followers kungekho umuntu olisupportayo kwakuyi-idea nje sekhanda lami kuphela ayikho nento ayibhalwe phansi ngangikhuluma nabo ngomlomo kodwa bakwazi ukuthi belibone icebo lami kakhulu into engangibadla ngayo ngangithi mayekuthi uzele ngiyazi ukuthi ngekuyifisa ingane yakho ukuthi nawe ibekile amanyalo kona ingakho abantu bokuqala kwaba ngantombazane aphumela obala eza kwi-MPTV1 ngithema ngilokhu ngibalanda lwakhulu uhlelo ngesikhathi kukhulu uhlelo wakhulu umsindo emphakathini because njengamanje umphakathi usuqala uku-understand awusabuka umuntu oseyidakamizweni njengengane ehlula abazali njengengane engenangqondo njengengane engezwe umphakathi uyaqala manje uya-understand ukuthi labantu basenkingini and thina cause phambilini phakathi kwabantu abahlala endlini nabantu abaseyidakamizweni bekade kunoqhekeko wonke umuntu bene-mindset ukuthi kumele lishawe iphara kodwa kwaze umphakathi nani nikhona ningaka uyahlangana ngokuyoshaya iphara kodwa sikaze siubone uhlangane uyoshaya umuntu odayisa izidakamizwa abantu abadayisa izidakamizwa bangama-celebrity hamba ngey'moto ey'nkulu iy'ngane zabo y'funda ey'koleni ey'phambili bayagadwa ugcine sephila impilo le eyiphupho lakho nawe kodwa ngendlela erong ngokufa kwey'mpilo zabanye khona abazuzayo ingakho uma seqhamuka ofuna ukuqwashisa abafayo abazuzayo bazophatheka kabi Nombuso wathi bhuti seziningi inkulumo ezikhona la mangilokhu ngifika ezidlekeni ngizobalanda bebonakala ko Facebook bekhuluma beze bekhale izinto ababhekana nazo wathi bhuti sengibona ubungozi bokuthi lokhu uzala ngicabanga ukuthi wayebona izibuko wayengakazi ukuthi nami ngubani cause sasilokhu sihlangana ngohlelo engazi nami ukuthi mina ngiyinsizwa bafethu ngomoka nongoma angisabi umuntu lolu hlelo engilenzayo lolu akekho umunye ongalenza ngaphandle kwami mina nginandaba mina vele baningi abafana njengoba namhlanje simbona uNombuso ethule kanje nami mabengibulele ngiyobe ngifola kubona cause vele silwimpe yodwa nayo wathi uNombuso bhutini ngikubona ngathi awusaphephile seziningi izinkulumo ezikhona la ngaphakathi cause la ngaphakathi kunabantu abanamafoni ngesikhathi sesitrenda banabo TikTok bayasibona bese ke beyalandela uhlelo mina ngangingaveli ohlelweni kodwa bese kuyasho ukuthi hayi kunendoda enokufika ekseni la yiyo lenenza lento wathi uNombuso kusuka manje imini osezokulethela abantu wena okwakho ukuhlala
mina ekuseni ngizokulethela abantu kuyoba ukuthi ungibonga ngani ngamtshela athi Nombuso isiqalile lento iyayenza imali ngizokukhokhela ngalokho okwenzayo qinisekisa ukuthi njalo ekuseni ungilethela umuntu hayi Nombuso wamletha umuntu ekuseni wamletha sikhumbula ukuthi umuntu oseyidakamizweni unebhizi and ibona basebenzi ngesikhathi impilo yethu iboshelwe esikhathini benazi ukuthi namhlanje isonto siye emncwabeni ngesikhathi sokuthi impilo yomuntu oseyidakamizweni ayikho njalo uyaphila nje that is why uzomthetha ngo9 ekseni ngikufuna ekuthini angafiki ngo9 ekseni afethu bese ngikhohliwe so wayenza lento iyavuka ke ibhizi wagcina esedideka ukubaletha ngafika khona ke namtshela athi nakho usugeje ikhathi intombi sekuze kuba kaningi wathi hayi njengamanje ngihleli vele ngiyacabanga ngoba ngiyabona into ezikhathi siyangigeja singikutholela indoda okuyiyona ke manje sizokulethela labantu ngicabanga ukuthi enganginama followers ako 15,000 even ku Facebook nje manje siyo reach 1 million wathi mayiletha lensizwa angaze ngiyithande ngangigxeka aso sonke isikhathi Nombuso umthathaphi lo muntu angifunele umuntu lona mina Nombuso uNombuso alokho ebuya naye ezathi Nombuso ngelinye la awumniki ithuba ukum-interview naye yena wafika break internet kwaqala ukuthi abafana ba break internet kwi MPTV1 ngalomuntu Nombuso ayelokho emlethe wayi break internet kwacaca ukuthi ngempela ke manje akusahambi ngokwentando yami uzokhumbula ukuthi mina mangiqala uhlelo ngesingami ngangifuna uqwashisa abantu kwesinye isikhathi uNkulunkulu njengoba ngishilo ngathi usebenza ngendlela yakhe uNkulunkulu ebeka iidea kimi uma iqala ngayitshela ukuthi yami kodwa ngesikhathi sengisohambweni kwacaca ukuthi akuyona into yami le inomnikazi wayo because njengamanje uhlelo selenza izinto mina engangikade ngingayihlelele uhlelo selungaphezulu kwami kangangoba ngisho ngiqhamuka bancane abakholwayo ukuthi imini oshayela uhlelo the day ngidiscover ukuthi uhlelo akulona lami njengoprofessor kodwa uNkulunkulu wehlisa iidea kimi ukuze ifunction isebenze usizakale zonke lezi ingane lezi eyiseyidakamizweni nalezi engakangene eyidakamizweni lo mfana ngangihlezi ngimchitha ngithi ngimfuni yena kwafika washintsha ke konke kwi MPTV1 lakhulu uhlelo ngendlela eyayingasalawuleki lwaqala uhlelo lasondela abantu and ngangihlezi ngisho kuNombuso ukuthi mhla kufika abantu abafuna ukusiza abantu ukubakhipha ezidakamizweni niyoba ngabantu bokuqala ukuthi nginihambise ngathi leyo nto ningayikhulumi nalokho nitshela laba abanye nihlala nabo because vele kwakhona esidlekeni naseliqalile uqhekeko ukuthi mina kungani njalo ngihleli ngibelethe uNombuso noma ncane because bengifike ngihlangane nabo sibe nemhlangano bese ngithi mase ngihamba uNombuso noma ncane bese bengilandela mhlawumbe noma ukuthi njengogogo ke ihlunga abazukulu kube khona obanika khona manje laba bebengakwazi uNombuso ukuthi uma ngibapha imali ekhonini bafike bethule lapha bavele befike beqhomelela abantu labe ngithi mina ngiyabafihlela hayi agcina bengasanginambithisisi abantu ngithi yeni mina ngikhanini imali nina nifike ngitshela laba bantu luzoqala uqhekeko labantu bazogcina manje betshela abanye abantu ukuthi hayi ningayi lapha laba bathanda uNombuso laba bahlangene noNombuso lapha wahamba uhlelo lakhula ke ngalensizwe enginika uNombuso lakhula ngendlela eyisimanga kwacaca ukuthi alilawuleki uhlelo kweze kwasondela ke nabantu abathi bafisa ukusiza uNombuso noma ncane baba bokuqala abantu umuntu oyefuna ukusiza wayengafuna ukusiza bona umuntu ayembona ohlelweni ayefisa ukumsiza ngase ngithi mina ngeke kunezingane engayithembisa ukuthi mhla kufika abantu nosizo kuyoba bona abantu bokuqala abavulela abanye indlela kwathiwa kulungile balethela abantu bese kuletha nalabantu bakho ahamba watshela uNombuso noma ncane ngathi uNombuso noma ncane ne rehab njengamanje wathi awusamele sifone emakhaya ngathi angingeni leyo ngikhuluma into yamanje mina because kuze besale beba neminye imiqondo ngempela yapaka imoto yabathatha bahamba bayobhaliswa phansi ematikulu lapha babekhona hayi ngisale ke nami ngihlalele ngiqhubele nezinto zami kuthi idemoni linamandla
ngoba sebelapha erehab njengamanje sebehlangene bobabili bashomene ukuthi ke manje akuzange indlela ukuthi kubuye manje kubuyele eThekwini because angithi uyabona ngoba bebhema lethi ifika ikhanda isidleke ngaphakathi lesi sidleke basibiza ngo-arrest. U-arresta isifo esikuthatha 3 days umile ezidakamizweni abanye bayashona. Isimo esizima kabi esibhekana nanoma imuphi umuntu osuke ezidakamizwa. So kulo 3 days babelwa lempi yalo arresta ke yalento ke ngaphakathi because manje ababhemi lapha and banikezwa kuthiwa yini ama-painkiller and ayisebenzi lento lapha and nami ngiyazi ukuthi ayisebenzi kodwa ngoba ngangazi ukuthi basusiwe egroundini lawo lapha ehlane lapha entabeni lapho kumele benqobe khona izinto bebuye sebengabantu ngapha wacaca ukuthi bayalwa lapha. Lo 3 days kwakunzima kuleyo bengifonela kuthiwa abantu bafuna ukubuya ngithi ngiyakhuluma nabefoni bengitshele into wabona lo mnikazi werehab ukuthi labantu laba uyedwa umuntu abamzwayo ilokukhulunywa naye efonini wathi mfowethu fika uze la ngasuka ebusuku cabanga ukuthi kwango9 kuya hotel abiza abantu bangithatha sahamba phansi ematikoni kunesithombe bengibambile begaqelekile ngafike ngabancenga ngathi ngicela bebekezele nabo bathi mabengibona kwashintsha ukucabanga kwabo bakhumbula icebo lokuthi kumele bebuyele emakubo kumele bebuyele empilweni yangempela kumele bebuyele ebantwaneni babo kumele bebuyele ebazalini babo kumele bebuyele emndenini yabo kumele bebuyele emphakathini uzokhumbula ukuthi ingane owesilisa nowesifazane uyitholayo kodwa ingumphakathi. Angazi noma program director usufuna ungiphula umnika how many minutes sengiyagoqa vele Maximum 5 minutes. Okay. Angisafuni ukuya kude. Kuningi ebengifisa ukukhuluma. Indaba eyidakamizwa akuyona indaba ongayikhuluma ngo1 minute. That is why ngibanikeza 1 hour mangikhuluma nabo ukuze bezokhanda isithombe siphelele. Ngebhadi indawo esikuyo ayisivumeli ukuthi singaba ne-hour noma singaba nosuku lonke. Sincane and into enjengale into engahlelelwa ubufa akuhlelelwa into ejuma noma bani kodwa kumele ukuthi mase kwenzekile uyijube uyeke konke obekade kumele ukwenze njengoba ngishilo ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngiyaphinde ngibafihle kodwa unombuso wami lokhu ngimtshele nje athi nombuso ngihamba ngize ngiyofika emagcekeni akini ingakho ngilapha namhlanje ngizofeza isethembise ngasenza bafowethu inkinga enkulu esibhekene nayo abaholi bethu umzali angayishaya enze yonke into akekho umzali onephutha ngengane yakhe eseyidakamizweni akekho umzali ofisela ingane yakhe ukuthi iphelele idakamizweni inkinga enkulu kubole ekhanda abantu okuyibona esibathemba ngeimpilo zethu ibona babulala izingane zethu angisenazi isikhathi kunomzekelo bengifuna ukubeka ukuthi ngelinye ilanga eplazini ilwane sahlala phansi saba necaucus sibona zilokhu zinyamalala nga1 wathi uyabona niyabona yini ukuthi siyaphela kwaba nje umhlangano wonke umuntu wayebeka uvu lakhe echaza ukuthi yena usolani yena ucabangani kwathi nje kunesinye sithatheka kancane ngoba mazithi izalukazi nelempofana liyalalela esahleli nje lapha singayinakile nendaba yomhlangano sathi ngoba sinyamalala kangaka sifa kangaka ile ndoda engena njalo lapha esangweni izosiphakela isinakekela ngisho sigula bonke balwisana naye ukuthi lo muntu masigula uyasinakekela masilambile yena osiphakelayo yena osazi ukuthi ekseni sidlile yena osazi emini sidlile yena osazi yontambama ukuthi sidlile yasho impofana maqede yayithulela ngifuna ukuthini ilwane zayinga understand ukuthi lo muntu ngobe sifida kangaka ngobe sinakekela kangaka wenzela ukuthi makufika umuntu ezothenga asifice sisempilweni mangifika ngizothenga inkukhu mina kumnikazi wayo kade eyikhulisa ngiyayihlaba ngiyayidla
Makufika uyothenga imbuzi ayithatha uyahamba uyihlaba iyadliwa. Fika uzothenga inkomo kanjalo. Zona ilwane zayingaqondi. Zona zazitshethi lo muntu uyikhathalele. Kanti lo muntu wayekhathalela inhloso zakhe. Labantu esibabekile ekhundleni abantu okuyibona bese bathembile ngempilo zethu. Amen. Ibona kanye ke labo okuyibona ababulala ingane zethu. Amen. Mayikhohlisa wena uthi uyiliphi iqembu. Bahlangene lapha phezulu. Ngabulalana siqedane sodwa la. Kodwa bahlangene lapha phezulu. Yazi ubona ngani? Abayikhuluma izinto okuyizona thina eyibhekene nomphakathi. Mina ngino 5 years or 6 years ngenza uhlelo lezidakamizwa. Akekho noyedwa umuntu mina okuyipolitiki oweke angisene ndaba nokuxhaswa. Owe kwangifonela wathi mfana wami wenzani yini menza. Akekho noyedwa. Inkinga kubole ekhanda. And ngokufa kweimpilo zabathile khona abazuzayo. Uma mina sengizongena ngizovusa laba ababulawayo. Abazuzayo bayalahlekelwa and kuzophoqa ukuthi kumele kulahleke mina ukuze baqhubeke bazuze. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize. Bengizothi nje nombuso ulale kahle intombi. Njengoba ngangishilo ukuthi namhla ufihlo ngobe ngikhona. Ngiyazi ukuthi futhi kube mina osweleke eqala. Mina ke lami ibhokisi lobe liphethwa amaphara la. Because ibona abantu ene connection enzima nabo. Ibona abantu abenza sense empilweni yami. Vele nje mangikhula eyami impilo nje bihlezi iphuma ibheke eceleni. That is why njengamanje ngumuntu oqala owanikezwa abantu abaseyidakamizweni ithuba lokuthi bebe nenkundla lapha abazobhoboka khona. Ukhuluma uzukhale uqede. Akekho ozokujaja. Iyona ndawo yabo yokuzokha ngayakhela bona. Konke osekwenzeka manje ukuhambisa abantu ema-rehab, ukuthengela ingane ama-uniform, ukuhambisa usizo kwezinye indawo, konke lokho kuza kamuva. Isiqu sasakhela ukuthenini kuqwashiswe umphakathi ngezidakamizwa. Ngicela nilale ngenxeba nomphakathi because ingane ingabe yala ekhaya. Kodwa ingane mayisizelwe isuke isingumphakathi. Yona usuke imele ilekelele emphakathini. Yona kumele usuke isize thina njengomphakathi. Inkinga sinayo njengamanje kulimala intsha. Okusho ukuthi kusasa leSouth Africa likhala ilonda. Le chain yabantu abadala kumele behambe thina siyahamba ngoba sikhula. Laba basemva kwethu babulewe. Futhi kusasa kasena. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngiyalibonga ithuba lokuthi ngimela ekhaya. Mhlawumbe ngiyobuya ngelinye ilanga nje sesizohlala phansi ngiphuze netiye kungase kubi kanje esikhulume sidlulele phambili. Ngibonge bhuti ngokungibekezelela ohlelweni. Ngibonge futhi ukuthi ngibe ingxenye yohlelo nikubone la ekhaya kubalekile ukuthi ngime phambi komphakathi ngikhulume. Ngivela phansi MPTV1 Foundation enengosi ethi How I Ended Up in Drugs. Siyabonga kakhulu.